I still miss acting kakhulu and futhi ngiyathanda namanje. Inkinga ukuthi lapho ngihlala khona isimo sakhona sinzima kakhulu. Bengithanda ukuthi mase ngingenile ku-acting nami ngibe umunye ukuthi ngithuthukisa izwe la eSouth Africa. Kakhulukazi kule village le engihlala kuyona bayayithanda i-acting abantwana balana and maybe ngibona babona role model ebalulekile ukuthi ingaphinda futhi bayibone e-TV. Ngoba mangihamba ngemihla ngamalanga bayabuza ukuthi anawu sabuzobuyela na ku-acting na, ngibatshele ngithi hey angisazi ukuthi ngisazobuyela noma kanjani. And ngiphinde futhi ngingene kwi-role le yo-music. Ku-role le yo-music ngashayeka ngoba mengicula i-commercial house. Manje khona manje ngoba sengiyinyanga sikhona ezinye ingoma ezobunyanga engathi ngithi ngiyazicula. Ikakhulukazi ngiphinde futhi ngibuye futhi ebunyangeni ngubishop wesonto. Ngivule na futhi isonto. Ku-music into engayikhetha ngakhetha ukuthi mangacula ingoma zesonto ngahambeka kakhulu kabi. Ngiyazi ukuthi nami ngiyakhona ukuqeqesha abanye abantu abafana njengami ukuthi isonto libaluleke kakhulu. uNkulunkulu uyena esimkhonzayo ukuthi ngibe kanje isizathu samadlozi noNkulunkulu engimthandazayo.